ngiyagcina ukuthi ngizofika ngomnyaka. Musa. Endlela impilo yami yayinzima ngawo. Ngangingolahliweyo. Ngalahlwa ngimncane ngina-8 years. Ngayokhulela ebazali babanye abazali bami. Ngahlukana nobabami na-4 years. Ekhaya lakithi. Sabuye sazohlala la khabo mama eMbhele. Asengihlale naye futhi. Ngalahlwa. Angithatha banikeza umntana kasisi kamamkhulu wami. Ngayoba isigcino. Ngikhule kanzima. Suke nokuhla. Ekuluma lethi Nkosi yami ngiyaphi? Jehova. Konke lokhu kwenzeka. Yes, Messi. Akulalanga. Yonke le nto yini? Awuye wahlala Witbank, kodwa zange impilo zibe kahle. Uke wabona isigcino lesithi yonke into noma iyenzeka. Ukurobha abantwana abancane. Yes. Uthwale konke lokho. Ushaye wenzweni kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba wangipha lento ukuthi ngingaphenduli. And ngingabuza ukuthi why. Nginganalala futhi engizokhuluma khona ukuthi angiphilanga kahle lapha. Kodwa uNkulunkulu usisusa impilo ngeke kahle, futhi kahle. Yenze qhubeka ngempilo. Blasa kimi. Yes. So blasa nje kuze ngiphathe nayo stroke konke. Yiko konke ukuro okulemuva nje. Noma ngiyinkosi ngicela umsizi masuke. Akusafuna kulungile kuphilile manje ngiyaphila. Mara uNkulunkulu akanisize kusuke. Amen. Yazi mangidloba sakhuluma la. Ngithi mara kanti uNkulunkulu njani? Ilento umseke kimi ebusuka ngilalanga bazalwane. Angakuthi ukuthoma la mana ngamela ngilala. Isibuzo ukuthi kanti why yenzekani? Why ngithethe ukuthethe? Ngithanda ngifundiswe. Bangifunda izwi khona ukuthi ya. Angisengeda kami ngalala. UNkulunkulu akasule lo kuhluka kakhulu. Ukuze ngiphile nabanye abantu. Ungangimazi enhlizweni nasenyameni njengoba ngiwasasho. Ukuthi laphaya ezweni kaNkulunkulu ngicela sivule okay noma ngavula kunandaba ngizokhuluma amanye ngisho nje. Lapho kukhona kule ndawo lena ukuthi uSamuel lokuqala lapha kukhuluma khona ngoDavid. Samuel lokuqala lapha ku-16. Ungayifunda nje lehlele konke. Ku-16. Ithi mina uNkulunkulu kunalokhu awenzayo yini. Mangihlale ngibekezele. Konke okwenzekayo. Bazalwane siyarejectana singabazali. Umzali akureject umntanakhe azela 29 months mara masukuvekile areject ungazi ukuthi kanti njani and ayisiqiniso namanje ngiyathetha nani bafowethu abantu abethu ningabazoli bathandeni mani mina zange ngakuthola ukuthanda ngikule ngane ka-7 years angilazi uthando. Uthando ukuthi ngiyathandwa. Anginalo. Ngathi ngithola uthando nomyeni. Kwaba miserable. Kodwa ngiyambonga uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu uyangithanda.
Yena Hallelujah. laphana uSamuel bathi idlabana isihloko ugcotshwa kukaDavide. Izana angeke ifunde isifunde kangaka. uDavide laphaya. uSamuel laphana. Lapha babizi lapha abafowabo kaDavide. Uzogcotshwa inkosi. Bababiza abafowabo bonke, bababiza ngamagama bathi lo wathi inkosi nalo akusuye. Bababiza bonke abantwana bakhona. Bathi cha lelo. Angeke kufanele ukugcotshwa. Kodwa uNkulunkulu unamusa ngongani lo baba walapho, baba kaDavide. Walahle uDavide la. Wathi makahamba yelele endle le. Ayumfaka ukuthi akadliwe zimabhubesi. Ngoba engafani nabantwana bakhe. Kodwa kumntanakhe. Kodwa uNkulunkulu lomusa amabhubesi wawahambisela eceleni. Lamthumela khona khona kodwa zangafikele ngawo umoya umthumelele. Ukuthi akwazi amudla amdlikize. Umoya washona le waya namabhubesi. Wahlala walusa uDavide. Ababiza abafowabo kufanele uSamuel azobagcoba. Kodwa ngakho uMkhithi uthi akusingibo. Akusingibo. Bababala bonke bababala uthi nalona akusuye. Awunalo nalo uNkulunkulu akusuye. Wathi akusekho namunye okhona. Hayi lo nganyale yalusa izindlu. Ngoba engafuni elakhiwe. Wathi mlandeni naloyo. Aqhamuka emuhle, ebomvana, anamehla amahle, emuhle, angumntana uNkulunkulu wavele wathi makangene nje wathi umoya ongcwele umthela uye ke lona ufanele ukugcotshwa. Wathi thatha iphondo namafutha umgcoba. Ngikhulisa ukuthi walahlwa naye. Walahlwa kodwa walahlwa nje uNkulunkulu emfuna ebengamlahlanga. uNkulunkulu ebemfihlile. uNkulunkulu yakufihla endaweni yakhe lapho kungadliwe amabhubesi. Noma bangathi bafuna ukwenzani kungenzeki konke okufanele ukuthi kwenzeke kuwe. Wena uthi mina abanginaki, abangithandi